Hey Duna! Duna! Hey Duna! Ex ayazi shayisa la. Bahleliphi isikhathi singakafiki? Ngafika kuqala ungakafiki. Ngoba mfethu manje uyazi lapha endlini ngihlale ankela. Ngoba ankela mfethu kumele nami ngenze isizathu sokuphuma ngingabi mkhulu noma kanjani. Hayi wena mfethu soloko mfethu manje ngizofunelana wena ungakafiki. Yabona ichaza ukuthini? Hayi phela mfethu nangathi uyangicacasa kanti. Wena ngiyakuxelela uba awungini i-ankela lonke leli ezalelo. Hayi wena mfethu soloko every fucking bro. Soloko ngizofika ungakafiki. Hayi nakanjani na mfethu soloko nami bamba isikhathi. Ngisemfethu uphethe ugoni wakho. Ya wena mfethu ukhona la. Hayi sho Jesu wena mfethu asithathele la ngaphandle yabo. Yizona mfethu. Njalo na mfethu soloko uzofika late wena. Soloko mina ngizofika kuqala yabo. Ngizile mfethu. Angiyifuni le nto yakho yabo. Ungayiqheli mfethu. Soloko mfethu. Igama lakho sizoba ngimalandela. Hayi kuleyo na mfethu. Kusukela nje namhlanje ngiyeke yonke ngene. Mfethu nawusakungiyala ngathi ungumntwana ngunawe uyeke into zakho usakungiyala nditshela uba ndibambile nje ixesha. Semfethu uthi ukwazi. Hayi mfethu uyabheda nawe ukwazi. Ngihlale ngibona ukuthi usidenge wena. Wena mfethu wena unenza isidenge nje into esethi iyafela manje. Ngoba kusoloko ufuna ukwayo kanti unawo ukwayo. Usazi unawo ukwayo mna nawe. Ngihlale ndikubona sekuqaleni ngokuthi unawo ukwayo wena. Yabo? Hayi wena mfethu kodwa khululeka nami nje zithuku nje njengoba nami sekungimi engikuzamayo ngoba nawe nje soloko undifuna lona ukwayo. Hayi soze ke ke. Hlukane lungenza isidenge wena mfethu ukwayo nawe. Hayi mfethu kangasalona eshumini. Ngithathe phezu kwetafula. Alaloba lela bani ngifika lithatha nje. Abaluleke yabo. Ayizo wena mfethu kodwa phela nawe mfethu nawe boye kundenza isidenge ukwayo nawe. Kahle kahle ungibizelana nje asungiphuthumisa ungigijimisa nje wena mfethu. Hayi wena mfethu yazini. Ngifuna la yabo sisiyeke isikole yazini mfethu yabo. Siphinde siphuthumise nje la elokishini yabo. Batshele ngathi bahliphe izivisi. Usasho nje wena mfethu yazi iplani e-right nelo. Kuba nje nathi kube khona esiyitholayo la siyeke nje ukuba nathi sibhekele ebantwini basicela abantu lana kube nathi ngathi kukhona nje into esiyenzayo sibahlaphalazise nje Ya wena mfethu injalo. Gcwela nje lo ishow yabo. Love sibahliphizise nje Ya wena mfethu yazi nami gcwele ngona mfethu sobe nje sibahlaphalazise njengamanje wena mfethu nje singabe sithathana nesikhathi nje. Sikefu mfethu. Yazini wena mfethu. Mina nje sibacwale ngathi nje lelokishini yabo. Sibahliphizise mfethu. Senze kakhulu wena mfethu ngoba futhi heyi abantu yabona ngathi nala ebhizinisi kuthiwa khona isipefu yakho esivukileyo wena mfethu mfana. Ufuna le mfethu sithathe noma zinsimbi la senze nathi mesoyidla. Yo mfethu yazini. Yo mfethu ngigcwele ngangescript yakhe yabo. Mina Ya, wena sibacwale ngawe yabo mfethu yazini. Ya, wena Siqale ngamabhodo Yobani siwathathe sithathe kabi ethathe kayo yabo. Ya wena mfethu yazi nyani mhlawumbe nje mina ngibona uba bahlale kodwa sibaqale manje. Mina mfethu sizifake yabo. Siya mfethu. Sithathe noba into ethathekayo yabo mfethu. Sisho wena mfethu. Ya. Yazini wena mfethu. Wena sibe sizifake nga. Sibayeke kancane yabo. Ungcane lapho wena mfethu bavela bathi ngapha kubalulekile. Wena mfethu, wena sibe sicwale ngabo la. Wena mfethu. Ya wena mfethu ake nje sibaphuthumise nje na mfethu sibagijimise one time. Faka yabo. Bacwale ngathi. Ya wena mfethu ya. Dona mfethu. Kungani ngabe singeke bashaya ingene kade kuthi. Ah, mfethu kwezilungu. Enye into futhi kuseqa umgwaqo yabo. Kuyaphithizela abantu yabo. Ungathi umfoto kanje kuyafethu. Yebo mfethu. Nala lilo dilile nala lapha kwami. Ah, mfethu sibayeke. Kodwa mfethu akho nxaka sizifaka hayi. Imaduna imani imani imaduna. Ingathi libhekta kazi jelelia. Ah, mfethu lilo ndiyalibona yabo. Engomfethu asilithathe phela. Ah, mfethu asiliyeke. Futhi kuseqa umgwaqo yabo. Kodwa inyanisile mfethu asiyabe. Wena mfethu ayiphumi nje le nto lena. Ebe siyishiye. Siyishiye mfethu okanye sohlala nezinye vele la phambili. Hayi mfethu ndizozama nje. Yho mfethu ayiphumi. Ngixelele nje wena Dula mfethu nawe umameli uba le nto le iphumi yona mfethu ibambelele phantsi. Duna. Duna. Kanjani asimina ngathi akhubani njena. Sikole. Ikuphi? Ubani aba? Hayi mfethu siyaxolisa. Sicela ukubuza uba kuwo kunamoduna la. Udunani lo? Hayi mfethu siyaxolisa ke sokubheka. Akusene amabhari nambani nambani nambani. Yiko. Intoni ezimtshalo bamtaka? Yes. Yazi mfethu becinga ukuvele ndiyigwaze nje ngoba Hayi wena mfethu yiyeke le njalo suke siyibambile khona la layilalile. Mfethu kodwa vele nawe sakuzikhathaza into ezincane kodwa nayo nje ifodo siyithola kho ngxaki nalapha. Ukuzikhathaza into ezincane nje. Hayi ingqele nje. Ngifakaphi? Hayi shwani. Yizo baba. Khampani vele. Yizo baba okamboni uplus number ngapha. Hayi wena mfethu andikamboni. Nyani sifaka kuye vele. Ya sisazifaka la kuye la. Yizo mfethu andikamboni uduna nga. Hayi mfethu itha usheshe ulinde wena ngapha. Yizo Shapo makhaya yizo baba. Hayi ngiyena. Hayi nawe mfethu ayikho le yakho. Mfethu kwabona manje lawo. Sosaleni manje lapho. Hey hayi oledwa nje manje. Ngishayelisa isibani esisheshayo lapha endlini yabo. Oh kuma yena mfethu selibhaqa nezinye izinto ezingekho right engizenzayo lapha. Okay, mamela nawe. Yabo sengitshela mina nje ma-oledi mina. Le ndiyifunayo sesigcine lentwana manje lentwana eziwu-two mfethu. Sezilezana. Manje ngisile sendla sontshela nami izindaba zama-oledi. Befuna isibani sihambile mfethu yabo. Wena futhi siya early la yabo. Isibani uma ufuna ushaya uma ufuna ushaya isibani ushaya. Ungafuni ungitshela ukuthi usifuni. Bamba la. Yizo. Lindele 5 cool lapha. 5 cool. Hayi yizo. No questions. Last number, last number. Last number. Right, sasibheke lo muntu right right. Ingakaya nje lo mshini. Oh. Hey. Oh, Ngenzela kanjani ngoba hey, ngokunyenza nje singafona. Masani senifikile. Ya, sibambeke. Izofika. Ngithe bafethu khona last number la. Ya, ukangawo mfethu. Last number. Hey, ni-right bana zami. Hey, senikhona. Ya, ngitosanga lento phela. Sure. Hey, bana zami. Khona manje amantika azosekela la. Ya, wena mfethu akhona bekuhloshe 5 yakhe. Hayi yo. Hayi ku-grand. Ngawashelwa nguwe ekuseni skippana. Akho small. Yini phela ukuthi ukhona mfethu yabona. Qala ngoniwe ukuthi bake ngizokuvala abo phela phela njani bathi ngiyakudala mfethu yabona. Sure, hayi khona mfethu khona. Buyile nje ndiyeva la ukuthi hayi khona into eziyishukisayo la, yabo. Kunesimo kwesiqhubayo la bengingasiboniyo kahle. Manje ngicela konjele lo mfethu manje. Simoko sona manje endaweni kuyasiva bake baba khona manje nanyatha simoko ithini konkanyise konda kwakhe abantu. Simoko sini leso. Wena-ke bra. Uyakhumbula? Sisipana le ndaweni yabo. Bagijimisa sibamba inkunzi. Ngathi kuwe masiyeke le ayikho brand le ndawo. Ngathi mina ngizohamba ngiyofuna isipani, ndasho ndavala lo sipana. Wena ushiyeke usenzani apha endaweni? Ubhizi ngani wena? Bandikushiya ndihamba. Ekuseni siza awusabele ijuice lapho. Hawu mfethu yazi lo siyaholaza phela elokishini mfethu. Nawalazi udaba kunzima mfethu isipanaziko mfethu yabo. Shapa shapa shaye power mfethu yabo lo. Nabo nje sifana bembhizi ngathi noyishaya futhi ngaso abantu. Bengikalathi mezini yabona mfethu. Fika izinga mfethu ngibamba ukhisha abancane ngithola medami yabo. Sengikwazi ukuphilisa nengcise endlini mfethu. Okay, mfethu hayi ndiyakuva ne. Ukuthi usike izinqa zabantu apho usike iy'nqa yonke leyo nto le. Amtshele kahle-ke inja yami. Siyasibamba isitori sakho wena ukuthi ha okay usike ingca la endaweni wena. Wona msebenzi owenzileyo leyo ngesikhathi kungekho mina ngiyophanda mina le. Leyo nto oyenzileyo leyo. Awutshele kahle-ke mfethu ngubani odayisa i-drugs la endaweni. Ngoba phela lokungayazi leyo nto wena uselikhona usike ingca yabantu la endaweni. Ake bethe ulady la. Ndazitwanga lo lo. Yiva ngawo manje ngibusisho manje nami phela yiva ngawo manje. Ndazi next bakhuluma others ma-drugs no la. Ndazi next ngalo nto leyo mfethu yabona ke hayi. Uyangithusa-ke Lutho mfethu lutho lutho lutho. Manje awuthi yazi wena. Yacula phela out lena. Yabo ukuthi sencane futhi. Hayi mane awume kancane abayithini. Iyacula le out mfethu. Awume kancane but iphuzile serious la mfethu. Bathi ubani igama layo out lena? Awusho manje le out le. Phela ingawazi abantwana khawuze. Ndoda, ngikubuza umuntu othengisa i-drugs la ukuthi awumazi wena ungitshela yonke into ngikhombise ema-TV yabo. Uyazi ukutshela izoshuba-ke ngoba sengikhona. Sengibuyile kuzovela yonke into. Ekuseni. Avaya manje. Ngishela ngaphuthuma somewhere. Yabo. Hey madoda. Kunini nilindilani madoda wena? Ngithi hey, athi mnango uzoshabheme ngeke. Kunini nilindile bese sithi wami nje madoda hayi. Ndiyancama ndiyabona uba ngathi andifiki. Kanti madoda nyani anenze ngokwakhe. Hayi bo, Sticks, wenzekani madoda nenze siphani kanti? Ubulo uster. Ndo samashela kwesakho sophanda sejambeni. Uyophanda kwesakhe kanti madoda ndikwenzekani? Duna ndoda kwenzekani? Hayi wena mfethu sesafisa ukuthi sesibhaliwe yabo. Ngoku siphuthunyiswa abantu la mfethu. Ngoku ishubile. Njengoba fethu nikiwe ithini iplani ngoba kumele kona kona sihlale sibhekile phela besikwazi ukuhlala sathi mama madoda kwenzekani ithini iplani? Hayi ngiqhawukele la sekazi. Osho lapho mfethu. Yo. Wena mfethu besikwazi ukuhlala silivile siyera yabo. Nje simasha yabo. Singeke la elokishini. Hlanisa uplan. Khona iplani eninawo mfethu yabo. Asiyena. Wena wasifaka emalokishini vele kwenzekani emalokishini fethu kanti istrobhi yakho nani kani? Hayi wena mfethu straight that sifike savala nje mfethu. Ngoku wena mfethu khululekani ngesaba yabo. Ngeke singeke elokishini yabo. Ukhululeke nje kahle. Hayi mfethu aqinisile right alona simashela mfethu. Ubonakala phambili madoda kwenzekani? Yizo. Bafethu siphela ngizokwazi la ngathi siyalila ngisiye. Hayi wena mfethu khululeka wena mfethu isiphelo simthola nje la elokishini uzosibamba la elokishini wena mfethu. Yizo bafethu manje aqale nami sengiqale nokuqaleka bafethu. Kodwa bafethu kade nomphakathi sowajaha kwanzima thina ayibona leyo nto. Hey wena mfethu nisho kanje. Ya mfethu wajaha umphakathi wanale ndawo. Lana lo mjita angcolohlanisiwe le nje. Yebo, nangishiya manje yebo. Ngiza kanjani? Kanti uzongithola lapha engotsheni kanti ngiza kanjani madoda yebo. Hayi bese siqale kakhulu sohlala sithini bhabe sekudala sokulindile mfethu. Hayi madoda yebo. Ngithena ngizoshayisa la edladleni nje la. Yebo wena mfethu bathethe uyophanda lapha edlandleni la khipha into oyiphetheyo. Eh madoda izamekile nami ngipharazile le. Yizo nje wena mfethu ishise duna mfethu. Ishise mfethu sisheshe nathi. Eh madoda yebo wami sewushaya mshiyashiya madoda yebo. Hayi wena mfethu wena sosifaka nje la elokishini mfethu sithi nje ukubathinta kancane mfethu kodwa phambili bakwenzekani. Yizo yizo nohlangana lo plan soshaya bohlangana sodala mfethu. Yizo wena mfethu. Nale mvula nayo bafethu simise kabi manje kule ndawo. Phakathi la uyayishubisa kanjani. Hayi kodwa iyasinceda kodwa yebo phela sihlami phela nazi phela madoda yaphela. Ya hey. Awuze ndoda. Eh 2-4 2-4 2-4 yebo shayekile mina 2-4. Kona kona. Hhayi madoda izosenzayo isincedise le mvulo leso sokushaya kahle ngisho uyafika. Leyo mfethu sihambeni ngeke le ngeke sisabe isibhemu esimile labo. Hhayi madoda le mvulo izosinceda le mshiyasheshe ukuphanda kahle ukushaya kahle. Hayi bafethu ngeke sikwazi enye into futhi kuyanetha yabo. Ngeke sikwazi futhi ukuyishaya mshikashika. Ngcono sibe siphinde nengotsheni yabo. Hhayi sisifakeni simasheni madoda ingozi. Hayibo umntana kusenulele madoda emuva. Idlala ngathi madoda kusheshe isikhathi. Hayibo kahle kahle. Masipale ishaya sesikhathi. Wena Sticks, nawe Esther, sifakeni la kulo mzi lo. Thina sisifakala singabhayi. Hayi lizomasha grand. Oh, nyamazela. Kazi wena mfethu, uthe pha, ngihamba la. Ngikubheke ukuthi khona bala endlini. Yabo mengiqala nje lembuzi into engekhoyo ephuma wena uyangena yabo. So wena mfethu, mina mfethu ngizocutha la naye. Wena uzongena uzophuma kwelicala na mfethu. So wena mfethu ikilala. Qoqo. Ngena. Njani? Ngiyaphila njani? Mina ngiyaphila. Ngicela uzongikhombisa lo mzimba ukuthi akubona lo ayazi. Eyi, bazani uzongibuza yena ngoba ngicabanga ngibheke i-TV. Uyanyaza ngicabanga ngibheke i-TV. Hayi mama nayo ngizo. Hayi andiyazi wena uzongibuza yona. Andiyazi uzowa yona, andiyazi Yo, ngikubuza kuyo ayazi Hayi, wena kholo ayazi njengoba wabo basisibaza shop ebasaphe Hayi umzimba. Hayi, fuck off. Ayikho into ondikhombelayo na wena. Heya, dlala ngam xa ingqondo yakho. Dlala iqala ngolampa sasabheke i-TV. Baphazamisa abantu abamdala bamdala. Hayibo, tona matayiko lana ne-TV. Hayibo, ibhedi yami amanyavunyavu kanjena kwenzakani lapha endlini? Hayibo, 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 hayibo. Ah, asimashe. Yo, uyixovile la hey. Yo, wenze kahle ntwana. Lelaphi ngikathi lapha uyazi. Mfethu. Ngobulangeni mfethu. Ngobula khona. Ngazi bayinto fike siye phaa shaya mission phaa khona. Thatha kwani thathe ngabo mfethu bengithatha nayo ngikhuluma nawe wena. Shaya mission phaa phakathi uthini. Ah, ngiyayisi mfethu, ngiyayisi. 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 Shayisa mfethu, shayisa mfethu. Ngicabanga. Hayibo ngani ngobe ngijimele phansi ukuthi ngabiza kangafuni. Hayibo nami ngikulindile phaya. Ndabona uba ufike ndabona uba mandihambe. Hayibo bobani abaya? Kuthiwa amaphara asenze. So namanje nomfethu ubuphi le? Yes. Mina. Uzwa noma Uzwela. Watoloza la. Ngiphusha, ngiphusha le nyoni. Ngiphusha. Yes, I am. Duna mfethu, iye mfethu. Yo mfethu andiyazi ntwana le nto. Nanti mfethu, nanti nanti. Hayibo. Ulinyazeni kwenzekeni? Utheni? Ukhwazwe ngubani? Sukuma. Ukhwazwe ngubani? Kwenzekeni? Yejuna ukhwazelele ngubani? Nitshontsha izinto zabantu la endaweni. Senikhathele ukuntshontsha ngokuntshontsha izinto. Senikwazi abantu. Nizonya ngizomxelela ubhuti ubuyile ngizomxelela nizobona. Siphethe kazakhe ibuyile sesiya izohluba kakhulu. Kwazi abantu ngizomxelela uzolalela. Izinto zabantu. Sebekwazi abantu. Hayibo, akwenzekani? Yo yo yo. Wena mfethu, yo. Bema yazi umyeke lo mntwana nje basikwazile yantwana leya. Yo mfethu, Bema yazi umyeke ngoba umntwana uzoshofa bhuti akhe wena mfethu. mfethu khona nyana lo bhuti akhe mani. Ukhona wena mfethu ngendeva mfethu bakho bafuna ukhona. Sishubile ngomfethu. Yo mfethu gqoka uniform sihambe bo. Sobheka izitini pha emakhaya. Yizona mfethu azasheshe njengoba wena mfethu. Ngoba labantwana umntwana mfethu uyayihlukisa nje. Mfethu, first singathi sebeva yini bona obhaka baba basekho la. Mfethu hayi ngeke azosheshe uvale ngole nto. Hayi mfethu asifike sifune yabo. Sheshe wena mfethu. Mfethu inzima ke ngoku. Ke sazi noma ko-sticks wena mfethu abathathe lezi zinto noma ngabantu nje wena mfethu abahlali la kanye sebefikile nje la mfethu yazi kanjani? Mfethu, Shothi la mfethu shawene kanje. Bayo lapho ehlathini lakho la. shona mfethu asifike usheshe endlini lapha. Yazi usheshe yabo. Sesithetha izinto phakathi. Yizona mfethu anizonza kanjalo. Uzifake mfethu. Sure. Molweni malume. Hey mshana, bheka ezoncwadi uzapha. He mshana, yintoni ikubuyisa late esikolweni wena? Ndiyakuqaphela wena ngaso sonke isikhathi ubuya late esikolweni wena. Hayi malume ingxaki khona isport apha esikolweni ngoku basijimisa ngosiphuma late. Hayi khona mshana, andinguye umntwana, ndimdala mandingaka. Wena mshana, angathi sowungene kule nto yalala amakhwenkwe angamafana apha emgwaqweni, agijima konke apha. Hayi khona mshana, hayi khona mshana. Bekugqiba kufikile umuntu apha kwedini ethi bendikade ndixina abanye abantwana apha. Nalo Ayas wakho uthetha ngaye nina nobabini wena mshana naye sebalwa kuzo ezi zinto. Ndiyayiva nale nto nale usuka khona kudadewethu ukuba udadewethu bomhlupha lena wena njengoba ude waziswa apha kum nje. Nalapho uqalile loo nto yokuhlupha ngoku. Uloku undixelela ngeendaba zooAyas apha ooAyas. Sowuliphara wena mshana. Hayi malume andiliphara. Nangoku usuka le mshana sendiyive yonke into ngodadewethu wena. Ayazi malume. Hey, ye mshana, ye mshana. Uzogoba mshana bheka. Ndiyakuxelela ndikuye udadewethu owam mna. Yabona njengoba uliphara mshana, uzogoba bheka. Ndiyakuxelela mshana. Uzosixola esinamandla mshana apha kum. Ndizokwelula mna mshana. Fuseka indaba yo-Ayasi ngoku. Hamba uye esikolweni ubuye ubuye wedwa mshana. Uye kuhamba laba Ayasi bakho mani. Ingako ningamafara mani. Fokofa indaba yeyo nto leyo. Indaba zo-Ayasi, bo-Ayasi bantoni bona apho? Susa kodini mani. Sile wena mani. Vana abantwana abapencukileyo mna. Dlala ngodadewethu lena ucinga uzodlala ngam futhi. Ndizoyisesha yonke le nto njengoba bekade kufike lo mntu apha ethi bendixina abantu. Ukuba ndike ndayithola ukuba iyinyani kwedini, uyaphuma apha kwam, ndizokuphindisa le kunyoko, le emva kwedini. Uvile? Malume ndiyakuva. Andizudlala wena kwedini. Kulula uniform. Nja. Manje sithini manje? Hey, hayi sidaba siphelile wena. Asohlanganisile vele. Siphelile isidaba. Okay, ntombi okay. Mamela sami awaholile manje. Ya, kodwa uqinile bamswelana yabo. Awaholi nabo nina ncane sesenombono. Nima nifunani lana ezinje la? Anginani ngeke. Yabona. Shaya phansi imali manje, indaba zama-okaphi siphelile mfethu manje, yabo. Shaya phansi imali, yonke into i-serious. Hayi, wasashilile, wasasha amadrazi mfethu, yabo. Isikhathi samadrazi siphelile manje, siyamdinga umnqobo. Uphokha emagazini, sijika umnqobo manje, sidinga umnqobo nje. Masiwabhodisile amatekini, into ezenzayo mfethu, kamsala uKing yabo mfethu. Manje idingi abatakuza lelo mfethu. Uyasala msifana mfethu. Uyasala msifana. Ndabela, ngicabanga ukuthi sifana sigrand sibasebhizinisi. Ah, sigrand leyo mfethu. Yabo uma usubheka mfethu masekuthwa lapha mfethu, iningi kabi lento esiyenza mfethu lapha mfethu. Yabo uma usubheka 200K, 200K usuhlanganisa okay. Siyashaya. Kahle kahle sishawe manje. Hayi sisifana. Ah, besizama la yami ukuthi ah, lento zawo iziyasha. Ashaya isifana. Manje awusho ngicela nobani ufika khona lapho. Ngeke udala uyibhika phela. Awashile lapho ngoba isifana sibheka. Hayi, abantwana endiwabonayo mfethu, xa nento umntwana ethi umduna la ihamba nento ongayazi wena mfethu. Abantwana endiwabona ngathi abavulekile, abaqwashile wena mfethu, yabo. Yazenza njani mfethu? Ngihlangane nezintwana mfethu, yabo manje. Ngihlangane nazo, nazo zodwa noKing. Yabo. Manje kodwa ngiqiniseke ukuthi eyi-one uma la uhlala sendwana ndiyaphila kodwa wazi ukuthi asami soyidume. Ngiyakhumbula ngeke mina nawe mfethu, yabo. Yabo. Sisifana mfethu, yabo. Zisho mfethu. Manje ngenza 2 hours mfethu yolento yabo. Hayi 2 hours siyahlangana mfethu pa 2 hours. Hayi, okay. Aha. Nihamba othenga amashushu. Khawuleza, khawuleza, khawuleza. Khawuleza ungathi bantu amaphara. Wayawani mfethu sigcineni mina sinamba na mfethu. Yo mfethu andimazi ngoku nami ngidumile andisazi. Six sayapla sinaba. Yo mfethu nathi bethe siyofuna yena ngapha kwesakhe mfethu. Yebo. Phela nawe nawe wazi ngani? Ngiyabheda mfethu. Hayi mfethu, eh bafethu wayikhomba isistere lapha emfuleni ngathi sithini mfethu. Mfethu athi ishiri yabo. Sifike sisifakele phaa kuyo. Yenza ukuthi ikhona into ekhona yabo okanye ifoni kanje yabo. Zize sisifakeni madoda. Isayiphi ifoni wena? Hayi, phakani ndinayo. Uyalimaza umntam. Sapha le mali. Sikwendleleni. Chapara. Nina xa simdaka niyazelazi ifowuni nina namaphara nento zingahlambile. Buyisela ifowuni yam. Uhlayeleni. Eduna. Hey! Hey, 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 makuthi ngasanyakaza imani, imani. Hey! Hey! Yima! Yima! Yeni yazinja. Yima! Hey, last time shubile. Hey bafethu zifana. Oh, bafethu sabile mfethu. Hawu. Hey bafethu kuthanda. Bafethu ushada lamazwe namhlanje. Yazini ke magenge ke kusukela namhlanje. Umshashe bekade niwenza siyawuyeka kusukela. Siyafundisa laba. Thini? Ngicenge ndiyacela ukuthi siyafundisa. Wena Sithera nawe Stix niqhubeka nomshashe bemveni wena sabaphuthumisa nje la elokishini yabo. Into ezokwenzeka ke ngoba fethu ufonela uthathele yabo. Wena Sithera nawe Stix anibe nihamba nibe nishaw action yabo. Mina ngizabe bengifonela uthathele. Ekuseni ningabambeki lapha emakhaya. Yabo nigade indoda yakhe le. Ningabambeki inganitholi. Ekuseni mfethu ithi indaba esifane emfuleni kumamba ke mfethu. Yabo. Hlekazi. Wangathi uthuka. Hayi ndothuke. Into yoba ndagqibela kudala ukukubona. Ya, hey ikumoshile le mvula eh? Hayi ngimoshile. Kanti wena mfondini wena uvelaphi? Mna ndinguza nemvula kaloku ndifike nayo le mvula nje. Njengoba kunje. Hey man, hey awukubeka isipeyiti esikhona endifuneka sike siyincokole kancane sobabili. Hayi mhlekazi ngeke ndikwazi ukusibeka isipeyiti because iyovele usuke ndingeke uyisebenza le nto ndiyisebenzayo. Oh. Awungitshele mhlekazi, unyana lo uhlala naye apha lo kadadewenu ugcine nini ukumbona? Hayi umshana uphumile ekuseni apha esiya esikolweni. Kusho ukuthi wena apha endlini uhlala nesigebengu wena la kule ndlu. Hayi ususigebengu kanjani umntu kadadewethu ngokuya esikolweni? Hayi ndoda, umntu kadadewenu uya esikolweni. Njengoba ndifika mna kwelo xesha lokuba umntwana usaya esikolweni, ndigqiba ukugijimisana nawo ngoku la makhwenkwe apha ezantsi ebamba inkunzi apha emfuleni umntwana ehlamba iwashini, amthathele ifowuni yakhe. Hayi bo, uthini nangoku? Ndiyakuxelela, abantwana benani babheni. Into endifuna ukuxela yona, uyabona ngonzala lo mfula ungaphaya, la makhwenkwe bebamba inkunzi khona, abambe lo mntwana inkunzi. Bendihleli vele ndiphumile endlini ndisiza lapha kuwe ndizokubalisela uba le nkwenkwe le kuyavakala uba igama lawo liyavela kulo mntwana ogwaziweyo ngathi, yabo. Mna bendifuna ukwazi uba njengoba uhlala naye nje into efana nale ibikuyafika nakuwe ukuthi lo mntwana. Kukho umntana amkwazileyo. Hayi, ukhona umuntu obeke wafika apha kodwa akazange ayithethe into yokugwazwa komntu. Andikuphikisi, andikubuzi, ndiyakuxelela. Kugwaziwe umntwana la. Nantso into endikuxelela yona. Njengoba unyana wakho usithi usesikolweni, nale ndikuxelela yona uba njengoba ndifika bendigqibe kugijimisana nabo ngoku. Leyo nto leyo andiyazi noba ingene kanjani kuwe, kodwa into endifuna ukuxelela yona iyi-one, inye qha. Umntu nomntu aba seningene kubo ngabantwana benu. Umntu into azoyibona ngoku uzosuka la alande inja yakhe phaa endleleni ikhamisile, ngoba ndikhathele ngulo doti lo wenzeka la. Ndithi kuyevakala? Into seyikhona ngoku senisebenza niphethe izibhamu ngoku. Hayibo. Le ndoda yaqhamuka iqhina ulokoza kangaka. Wezulokoza kangaka kwenziwini. Hayibo mfo. Ave nihlala le ndoda lelo mfana wala wangani kuthiwa uphilisa. Ah, ushilisa usuka apha. Usuka apha? Hayibo. Uhlantswa inwele noshilisa. Hayibo. Ndahlanganiswa yintoni mna noshilisi mna? Hayibo, wawuza sincokola apha emthunzini le nto. Hayibo, bandihlanganisa noshilisi ngoku futhi wena. Kusho wena nje na uthi ushilisi usuka futhi kanjani bohlantswa? Hayi, ndingahlanganiswa yintoni na? Ndiyakuxelela nje uba iza sithethe, sithethe apha emthunzini. Awu. Awusho ke ngathi khona indaba ofuna ungixela zona lo shilisi wakho. Hayi, ushilisi usuka apha awuzobika into yabantwana. Ababamba abantu apha phandle. Kanti nalo kadadewethu uyabamba phakathi kule nto. Kanti kwamna ndandiveli ndimsola lo mntu akadadewethu. Wasuka ngale nto kaloku le wesapha. Ewe, kaloku udadewethu umchilizela kum nje, umsusa kuye pha ngoba uyamehlula. Nam angathi uzondehlula ngoku kanti bendixoka kwayeya nto bendithi mna uphumile apha esiya esikolweni lo mntwana. Sekuzintsuku ndingamboni apha. Hayi. Nam ndisuka apha, ndisuka phaa endlini ndithi ndizokubalisela ngalo ntombazana, usisi lo wakwaDiya kwaphezulu. Kuthiwa kungene namaphara ebusuku. Kuthiwa ashaya abhuqa. Cellphone, TV kwanto. Uthini na ngoku? Kuthiwa bashiye bemendlulile. Hayibo. Ndiyakuxelela. Bamshiye bephandle phandle. Inoba nalo kadadewethu ukhona khona apho kuyo. Utsho kanje? Ke ngoku ithini into kaShilisi? Hayi, uShilisi kaloku ke uthe kaloku uthola bezizigingqana abantwana. Yho, yho, yho. Ndiyakuxelela. Sewashila ngolo hlobo ne? Yho, akadlali kwayena. Phela mna ndimazi ezibambela inkunzi egqeza nasemizini. Hayi, wayiyeka yonto. Hayi, sewashila. Hayi, bawuthola befile. Hayi, bagqiba. Heyi, mna ndibone nje ndidibana naye apha endleleni. Ndithe xa ndimbheka ngabheke nokubhekela. Uthini? Yeva? Indlela oyiyeka ngayo. Hayi, buthini nango? Heyi, undethuse kakubi apha. Ewe. Ndisebenza apha. Ndizifakile into yam nam apha. Ewe. Qhubeka ndisebenza apha. Heyi, kwavalwa wathi thushu apha. Ewe. Hayi, kodwa subabulisa. Ndithe xa ndithi ndiyabheka. Kona kona, yeyi. Hayi, uyinkinga wam. Heyi. Makheli, uyinkinga. Uthi akalidli iyeza nje. Ake sithi chuthu sike siphuze idrink apha endlini. Into endethusileyo yile yovela athi basetshenzwa kuphethwe izibhamu nangoku. Heyi, indethuse kakhulu. Usifake phi bantwana? Ndisibukile apha. Andimazi ngoba usibone kanjani. Hayibo, hayibo. Hayi, ndixakekile. Hey, uthi kunjani? Hayi kodwa. Uthi ndihambe ndifuna lo mfana, ngaba umazi lo mfana? Kudala ndimfuna, abantu abaninzi bathi abamazi lo mfana. Ndiyamazi lo mfana. Cha, andikhandi umbone namhlanje. Kona ngendeva kuthana amaphoyisa ayamfuna. Molweni bashana. Kunjani? Ifuna lo mntu la, nimazi lo mntu la? Jongiseni. Animazi? Kunjani njani? Okay. Kukhona umfana ndimfunayo la. Lona uba mhlawumbi okanye uyamazi lo mfana. Awumazi lo mntu lo? Hayi andimazi. Oh, okay njani. Mshana uright? Ndihambe ndifuna lo mntu mshana khange umbone. Wandike ndambona. Lo mfana ekuthiwa ngilasinamba udayisa idrabi. Begqokile ivesti emhlophe waya ngapha. Hayi bo. Okay. Yeyi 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 ungakusabaleka kodwa ilima. Ima.